Asizukuzibeka. Oh, indathi, oh, indathi lana abantu, they will locate us and find us, ngoba kunephunga lamafutha elizogijima indawo yonke. Indathi laliphunga will cause people abakude to locate you and find you. This is gonna be a different time and a different season in your life. Shamakomalade, bazokufuna la ungakhona. Oh, because the favor will be upon you. It's gonna be a different season. They will locate you and find you. Asizukusibeka ngoba kunaphunga oshaphatha, ngoba kuhuphase, ngoba asizukusibeka. Iphunga lizohamba phambili, liyasikhulumela. Kuthiwa ubani alikabani? Kuthiwa umasimu, kuthiwa buphiyela, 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 buphiyela. Indathi, oh, ungakhathazeki, it's a different season. Unaphunga shabaleleka shelemanahasia. Ungakhathazeki ngabantu abakulahlile nabantu abathi, Holy Spirit, help me, nabantu abashile aba. No, not this time, not this time. This is gonna be a different season. Ah, iphuma namafutha lizohamba phambili, lizomemezela. The anointing ashaya liphuma lama, lizomemezela. Kuthiwa mbiza osha ayabakhuse. Oh, can I just take a detour? Can I just take a detour? Yes, sir. Can I just take a detour? KwaDavid kwafika indoda iphethe uphondo. Yafika iphethe uphondo izogcoba inkosi. Bafika abafanele, baphika amafutha ophondweni, baphika amafutha ophondweni. Yinto ethi nje wacaca ukuthi hana haso akusona isikhathi salaba abaziwayo, kodwa isikhathi salaba abaziwayo, ngoba khona abaziwayo, kodwa futhi khona abaziwayo. It is the season abazumenyezelwa abantu bagcobe lalose uNkulunkulu uzoyenza another season. Wafika phethe uphona wamprofethi, wafika phethe uphona, wafika wokuqala ofanele anquma amafutha ophondweni, athula nje. Wathi uzakuthela, kwanquma amafutha, kwaphika amafutha. Kwafika umfana omthuqa.